Mawubona ungizwe emchunu usuke ubona uhenquza. Ungizwe emchunu umsebenzi wakhe ukuhenquza nje. Into ayifunayo ungizwe emchunu imali kuphela. Ayikho enye into. And imali uyifuna in exchange of a trend. Ungizwe emchunu uma ngabe esondele eduze kwento isuke izotrenda leyo nto leyo. Yena into ayifunayo uyahenquza ufuna imali. So ungizwe emchunu umhenquzi, uyabo, umhenquzi nje. Yonke into ayibonayo ukuthi engathi ine potential yokudonsa amehla abantu uyangena lapho ungizwe emchunu. Nangempela mayesefikile ungizwe emchunu wonke amehlo athi njo kuleyo nto leyo, whether negatively or positively, but wonke amehlo athi njo kuleyo nto leyo. So ungizwe emchunu uhenquza, in return usuke ezothola nje imali kuphela. Ayikho into erepresentwa ungizwe emchunu seriously. Ayikho into ayirepresentayo kuthiwa le we representa seriously and honestly, akabheke inzuzo. Ungizwe emchunu kuyo yonke into omthola kuyo ubheke inzuzo, and inzuzo kuhlezi kuyinto eyodwa, kuhlezi kuyimali. Ungizwe emchunu noma ungamthengela imoto kodwa mawungamfakanga imali emasendeni, leyo moto yakho isuke i-valueless. Ungizwe emchunu iyi-value kuwe wena omthengela yona, kodwa ungizwe emchunu akanandaba nezinto. Ungizwe emchunu unendaba nemali nje kuphela. Ungizwe emchunu ngisho ungamakhela indlu ime ithi mpo, ungizwe emchunu akanandaba naleyo into. Anendaba nayo ungizwe emchunu imali kuphela, uyabo. Into ejabulisa ungizwe emchunu ukuthi umuphi imali. Ayikho enye indlela ongajabulisa ngayo umacingwane ngaphandle kokuthi umuphe imali. So ungizwe emchunu uhenquza. Bengithi nje angini-update. Ungizwe emchunu yini? Uhenquza. Umsebenzi wakhe nje ukuhenquza, ahenquzele ini? Imali kuphela.